Hayi-ke bahlali-ke omunye lona uma buye emendweni indlela enza ngakhona. Uwenza nje exactly njengoma buye emendweni. Nango phela Usbahle udinwe uyaveva ngokuthi ethole inkulumo zikaSithelo la kuma social media ukuthi ukhuluma ngobhuti wakhe uAndile ngendlela abemhlukumeza ngakhona. Hayi udinwe uyaveva, ungafuka ukuthi usebuye emendweni ngendlela enza ngakhona. Akafuni kuzwa mshini, akabambi mshini, ukwatile nje ukuthi why ekhuluma kanje ngobhuti wakhe. Awu ave kunzima leminyaka webahlala nizwe ngize nendaba. Nangokusithelo shuthi naye phela ngoba waveza phela ukuhlukumezeka akuthola kaMpisane. Manje Usbahle udinwe uyafa, uyamuthuka vele umbiza ngamagama wonke ushiya ngalazi ngoba phela ubhuti wakhe lo okushuthi lento isiyamkwatisa manje utheme ibona yamkwatisa usemusho wamusho manje kodwa abasenkundleni zokuxhumana bathi bayamangala engomunye wesimame ukuthi angakhuluma kanjena komunye owesimame ekubende bebheka ukuthi phela yena uzomsingatha njengomunye wesimame othe wehlelwa ife elifana naleli, kodwa hayi uyena ohlanganisayo nje nobona ukuthi uphambene emva kwale nkulumo yokuthi ngiyasola ukuthi udino ukuthi phela indaba yakhona ifike koMusa Khawula. Uyamazi koMusa Khawula abathuli ko Twitter bayikhuluma indaba, so uyasho ke manje ukuthi ngiyabona lento yenu ukuthi isikhoze umsindo ongakanani kumzansi ngendaba yokuthi kukhulunywa ukuthi uSithelo ubehlukunyezwa eshawa phambili kwethu singenzi lutho. Yena uthi akayazi loyo nto, yena akaze wayibona efana naleyo lenje ekhulumekayo, uyayithuka yena akayazi into efana naleyo. So ke lokho ke bahlali akusithusi ke bahlali vele kuyayithiwe blood is thicker than water ngoba phela vele ubhuti wakhe obviously uzomvuna, kodwa manje na ke mawuvuna umuntu uzothini mase ekuphinda futhi kulona ke manje okhona umakoti lo uThamiya uzothi mase ephinda futhi ekwenza lokho uzophinda futhi amuvune nalapho. Kodwa ke okubike manje uyacabanga ukuthi mani ngamantombazane niyakhuluma izindaba nihlebe, kodwa angazi noma bengaze kufikele ezingeni lokuthi noma kuthiwa ke Usbahle ke ubecheater, I mean uSithelo mawukuthi ubecheater ubengazatshele usisi wendoda ukuthi uyacheater njengoba esesho phela ukuthi ube unfaithful kubhuti wakhe. So uyazi vele ukuthi mase imoshekile irelationship ujike ulandelwe amagama anzima emva kwakho, vele ungathothi yonke lento nje into asethe wayicreator wazenzela yena into engekho bahlali. So ke asazi bahlali ibona abazi ukuthi kwahamba kanjani, kodwa abalandeli bayasho ukuthi lento ayenzayo akabehavisi komuntu wesimame, akaziphathisi komuntu wesimame ukuthi abe kwesayidini lomunye futhi wesimame kuphela umdayisa kubhuti wakhe. So Usbahle ke vele kuyasola usho ukuthi uSithelo wayekade enomakhwapheni ubejola, so maybe that is why ke bemdampile ngoba kushuthi ubejola bengahlalisekile ubebona abanye emakhoneni. Asazi ke mhlawumbe indaba ababeyikhulume bobabili. So ke bahlali injalo le ndaba ngakhuluma nami ngisengigeqa amagula, kodwa nje kushubile Usbahle udinwe uyaveva ngobhuti wakhe lo odunyiswe ngokuthi uabusive, uhlukumeze uSithelo Shozi. So
Usbahle uthi yena nje ayikho loyo nto akayazi, kodwa manje naye futhi ngathi ziyambuyela ke manje nje basekuthiwa kumele akhulume njengoba weqamba mangethi ngesikhathi esesibhedlela wenesifo sengqondo, walahlekelwa ingqondo, akazi lutho, kodwa manje kuthiwa kumele akhulume ukuthi wekhona kanjani ukufonelana. Shuthi naye omunye naye obe ukhwapheni wakhe abekhona ukuthi abemfonela, kodwa lapho futhi ubethi belahlekelwa ingqondo, kodwa futhi uphinde washo wathi yena bengalahlekelwa ingqondo, be-right, bekade nje avoida nina njengomphakathi ukuthi ningaleki nimbuza this and that, kodwa yena ube-right. Kodwa manje kuthiwa kumele achaze kabanzi-ke futhi manje ngalokho. Uyabona manje ukuthi nayo sezibangile inkinga. Okunye uyayuthi ufaka omunye umuntu enkingeni kanti kwawena self manje sozifaka enkingeni. Hayi-ke bahlali, mina-ke ngishiye lana-ke ngizocela-ke ningilekele, ningifollowe, ningisubscribe-ele, ngizole nginilethela nje izindaba ngononina zilandelana. Ngiyanithanda bahlali.